Ngizoxolisa. Yini ubungabuconfess uwedwa lapha kuma camera ukuthi isifebo hambe wayodliwa wara. Hayi Wabuza la ke. Cha angisho ukuthi wabuya wazongidlisa imali zamgeza golo lo. Wena nje ungenayo imali. Bese funa ngene njalo nje slash ngadlile ngikwazi ukuthi ukhona imali. Lonto leyo wena uyajwayela. Ukhona imali. Ufuna ngene njani? Ngiyeke. Manje ubona ukuthi kumele uzoyifunza mina leyo mali. Bomali inqaphe. Imali yedosi. Uyazi ngisebenza, ufuna ngiqosisa imali. Uyazi ngisebenza, ngiqosisa imali wena. Hayibo kahle bona uzothi ingane la. Umjolo akusiwona umjolo ngaphandle kwabantu ababili. Kanti futhi ibona labo bantu ababili abangenza ukuthi umjolo wabo uhambe kahle noma umjolo wabo ubhidlike. Ingakho mengabe uneyinkinga ezithinta umjolo sike sikugqizelela ukuthi uze la ohlelweni uzolungisa inkinga zakhe ezithinta umjolo. Wenze njani ke? Email to umjolo@gmail.com, that is umjolo@gmail.com. Mengabe wenze njalo, kwazi ba mhlambe kuma episode alandelayo wena uzobuhleli la just like uzama umbone ehleli la uzolungisa inkinga zakhe ezithinta umjolo sukela namhlanje. Sanibonani, igama lami ngingudlala Matifani and I am the next big thing in South Africa. Njengoba ngihlala phansi njengamanje, uyazi ukuthi sengizolungisa indaba zabantu abaningi abahlukahlukene ezithinta umjolo la eSouth Africa. Nawe ke enza njengoba bengishilo. Email umjolo@gmail.com, that is umjolo@gmail.com. While doing so, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Before we begin, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo, that is UMJOLO, Umjolo. Yona ke promo code oyisebenzisayo leyo each and every time ufuna ukuthi ke ubethe kamnandi no EasyBet. Eceleni kwami khona usisi sinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi hamba kanjani umjolo wakhe nanokuthi mhlambe ikephi lapho adinga kulungiswe khona. Dadewethu, uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Siyaxolisa into ukushisa ngelanga. Kuyashisa mfethu, kuyashisa kodwa ke ula namhlanje ngoba ubona inkinga ezikhona kwi relationship and mhlambe ziyaxaka ingaka ufuna isandla sesithathu. Awusithathe nje usibeke mhlambe ngomuntu wakho ukuthi asiqale nje ngayo umuntu kanjani mhlawumbe when it comes to personality yakho ungamchaza kanjani? Igama lami uMntwana uMxolisi wakaXaba Isibongo. Umuntu oright na kakhulu. Inkinga nje imini. Wena. Oh, so manje mekuwukuthi uright uMxolisi uzama kekho right. Why wena zama usasela uyibona ukuthi wena inkinga kwi relationship? Sengimoshe kakhulu sendini lethu. Sengimoshe kakhulu silungise lento leyo ngoba akasangithembi nje akasakuthembi. Mengabe uthi akasakuthembi mhlambe yiphutha nje noma mhlambe ukhona into oyenzile enze uMxolisi wavela wathi hayi no. Iphutha elenzwe yini? Mina. Okay. So yini lo eyenza ubone ngathi uthi uMxolisi akasakuthembi noma akasafunela ukuthi mhlawumbe emhlanganisa nawe ngaleyo ndlela. Khona izinto abezenza angasazenzi manje, khona izinto abezisho mhlawumbe angasasazisho ngendlela manje zikhiphana. Ya na khona into abezenza manje asazenzi kahle la ngigcina sengithatha ezinye inqumo engekho right. Sekugcina sezenza ukuthi umjolweni wethu ungasave right. Ya, njengoba nje isinqumo sokuthini ngiphume ngengaphandle. Ngithola umuntu ozokwazi ukuthi angisize. Uze ngilale naye, ngisazi usanga ngiphele imali ukuthi ngiphinde ngisize nalapha endlini naye, ngisize banaye lapha endlini. It's okay. uMxolisi khona izinto angasazenzi mhlawumbe siqale ngazo yini la angasayenzi manje manje nasendlini sethu akasa compromise nje kakhulu noma umsebenzi nje akasasizi nje ngento eningi so nami ukuthi ngcono ngiphume ngiqome ngaphandle ngithola umuntu oright ozokwazi ukusakunika imali kube manje ngithathe size ngayo indlela ngithenga indlela lezo zinto lezo ngisho ukugibela ukuthi lo ngisize nangayo kuwena kulo mali ngizama ngaphandle mina so mawuthi uphumile waya ngaphandle uphuma kwakho ngaphandle uqoma omunye umuntu umthobisi umxolisi unemali suyangakazi phela yini umxolisi kwabe into angayazi leyo noma mhlawumbe kodwa ngiyabona ngathi useyasola kodwa ngoba sengekho nje right useyasola kodwa akafuna ukukhipha lokho kodwa phela ngoba uyayibona ukuthi ngiba nemali kodwa ngathi akafuna ukubisa ufuna sizama ukulungisa lento leyo. Okay, kahle kahle ufuna ukwazi ukuthi yindaba asole kodwa angakhulumi. Yilo nto ufuna ukuyazi ukuthi indaba asole kodwa angakhulumi. Yebo, ngizosiza nje ngalokho.
ngixolise futhi nokuthi bengimshithele sengekile manje ufuna inclusion. Umchithele. Ekumchitheleni kwakho kuhamba kanjani? Hayi bekuhamba kahle kodwa sengiyayisola manje ngifuna nje bizala into zethu ngemoshe lento ayimphathi kahle. Akasekho right kwayena. Akasekho right. Njengendoda. Eish. Manje lo guy ochithe naye showcase cake ulitholini. Bengeke ngalitholi phela ikhekhe kumele phela ngisakaze iki ukuze izinto zenzeke. Eish. Jasemkiwe isakazela umxolisi. Ngibona mfethu. Kuyafana nje naye kade lemade ngihambe lo guide ngibe ngithi ngisengayo la endlini. Yini mhlambe yenze wazi waphumela ngaphandle? Isimo sasendlini noma mhlambe nayo bekuchithela ubone ngazothi abengidlala ngayo isimo sasendlini nje shame. Ngasasendlini nje. Eish. So kahle wena uzoziceba ukuthi usifebe. Ngiyaxolisa nje ukuthi shame ngimhluphile ngiyambona ukuthi siyabona lami futhi ngiyabona sekuya lo mfowethu bami sefuna sebadlulela manje. Ukwehlisa ngeke angisize naye. Ayi. Ngiyaqala ukuphelelwa amagama azisuka nje kwi-episode. Uthi uzozivuma ukuthi usifebe usho njalo. Ngifuna ukwehlisa mfethu ngempela ngiyambona ukuthi nje akasekho right. Ncam ngami. Kodwa phela imali uyayibona uyathula mfethu. Uyathula nje. Kodwa yambona umuntu uyabona uyangazi uyazi ukusebenza. Mucocisa imali ngithatha phela. Sathi ngisathatha manje. Imali manje uyangiconfuse uthola imali ngokuqoma noma uyadayisa. Cha. Ngiyaxolisa ukuze ngibheke lapha. No phela usuthi ngidayisa kanjani? Cha ngenzele uthi wena uthola imali ngokuthi usakazekile. Kodwa manje but no guy nje ngamqoma nje kahle. Uguy nje okhulile. Ungasuka qoyiza Cha bengenza isibonelo. Bengifuna ukuthi mina nombukeli sibe yabo. Kodwa into yokufaka amaqoyiza. Angizange ngisho ukuthi uyaqwayiza. Ngibuzile ukuthi hayi ngiyakuzwa but qhubekele bese ngizosiza bathi ngibulane nomuntu wami ngeke mfethu. Uready ukuthi umbone ukhulume naye. Ngiyamcela bandla ngazi ukuthi sanjani le ndaba kayena. Njengoba ubona ke mbukeli namhlanje on the show sinozama so khuluma naye just to find out ukuthi ufebelani ngempela. Why efebe? Ngoba phela unomxolisi wakhe amthandayo kodwa yena wakwazi ukuphuma aye ngaphandle osakazikiwe. Uze uyasho ukuthi usakazikiwe. Kangakuzama. Sesiningi nje osikhathi. Hayi umjolo bafethu kulungile. Asilinde umxolisi ithimba lami lomlanda limbekela mase siyeza ukuthi usiphatheleni. Cha. Hamba kahle futhi wami. Uyaphila mfethu. Ngiyaphila bro. Ngiyaphila mfethu. Ngiyabonga nje mfethu ukuthi uhloniphe mengabe sithi uyadingeka ngapha khona okucelayo uzohlala nathi mfethu. Njengoba udana ke mfethu uyamazi lo muntu angani. Ngawu mama ngiyamazi. Uyamazi. So mfethu hayi ngitheme ngikhuluma naye waliveza ke iside lakhe but ke ngifuna ukuthi ngingayibalansisi equation angikhulume nawe nje umuntu wakhe. Uzama mhlambe kuwena mfethu umuntu onjani personality yakhe umazi kanjani? Mama umama uright mama sesinesikhathi eside sibambisene nje kulo budlelwane bethu and yonke into ihamba kahle nje yabo bengisafuna nokwazi ukuthi ngoba ngibizelana vele ngibizeleni ngoba phela ngazi ukuthi yonke into ihamba kahle ngoba naye futhi akekho sekakusho kimi ukukhombisa ukuthi uzama la mfethu uveza ukuthi i-relationship yenu wena naye ishintshe kakhulu than indlela eyaqala ngayo and lokho kwenziwe mhlawumbe ukuthi kunamaphutha awenzile noma kunephutha lenzile kwi-relationship elenze wena nesho ukuthi uyalazi kodwa manje awumbuzi ngalo kunaloko nje u-act as if yonke into ihamba kahle. Mana futhi yena umama yini engasho ukuthi kwenzakaleni kuze kubuzwa ngoba phela mina ngibiziwa ngithi la manje futhi kumele kuchazele. So wena mxo usho ukuthi uyazi ukuthi umama wenzani? Yabona ukube ngiyazi futhi mhlawumbe ngabe ngikhulumile naye ngithule mhlawumbe ngoba ngingazi wena yini yena engasho mama ukuthi yini kahle ngibizele la yona eze ngilethe phambi kwamakhamera ngoba uyazi ukuthi angisuye umuntu wamakhamera. So okay angibuza nje wakwahlala yini naye phansi nakhuluma nje ngeenkinga zenu nakhuluma nje ayikho into akakuvezela yona mhlawumbe? Hayi mama kahle ngibizweleni la
ngoba phela ofuna ukukhuluma nami kumele ukukhulume nami mina akukho okunye kuyaye ukuthi seqhamuka eceleni kuyaqala nje lokhu ngoba ngisho ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle yini kahle lengibizelwe yona la lengaka. Mina ngiyasaba mina ukuthi ngikhulume nawe eceleni ngoba lento uzithatha phezulu. Ngicela ngibiza abantu abazongilekelela bekuchazisele yona kahle le ndaba le. Yabona yona mfowethu le ndiqalayo kwasekuqaleni akabizanga abantu khathi ebona inkinga. Angithi wazenza lezo inkinga nje eceleni kodwa manje futhi sekuqhamuka sekubizwa yini enengayikhulumeli nami. Imali kwahle kahle wena bafu uyazazi le nkinga. Uthe nje chunga amabomu. Angazi lezi inkinga ngifuna ukuzwa ngayo mama. Ziziphi lezi inkinga engaka ezenza ukuthi angaze angilethe kuma-camera. Isicebe sithe uzoziceba la ukuthi wena uwenzani kubani wamnika kangaki yonke lonto leyo. Ngixolisa mfethu. Ngicela ubhuti la ukuthi angisize. Ukuthi ngizoconfessa la kuwena ukuthi yonke mina sithandanayo kade ngichithela. Le mali ngiyongwela le ngifika nayo endlini bengithatha kule muntu lwade ngichithela ngoba bengizama ukuthi ngikusupport nami ngoba mana uthi kwenzakaleni imali uthi ube mana mfuthu ufuna ukuza ngayo uthi imali kwenzakaleni ngithi busangakwazi ukuthi usupport kahle endlini so bephuma ngeke indaba zokusupport uthi imali yenzeni imali ethe nje ufika nayo endlini bekhona umuntu ade ngithathe kuyena bede ngikanga naye umuntu kanjani umuntu ade ngibambisene naye eceleni ubambisene naye kanjani ngidlala naye wena bafu uyayazi le ndaba ungixoxelile mina ukuxoxelile yebo wena wazobiza mina ngoba phela mina ngithinta wena ngizoxolisa udle intombi yakho la yami hayi ngoba mhlambe ngizoya la kwenzani ngizoxolisa ukuthi bengiganga phandle yonke leminyaka le bengiganga la ngaphandle so ngicela ukuthi ngifuna ukuyeka lento le sefuna ukufocusa kuwena manje mana ufuna ukuyekani kahle la ngiyadabela kahle kahle wena futhi ungisuselayo ngisuka khona ngayeka lezi zinto ebengizenza ungibizela isifebe ukuthi ngizokhuluma indaba usungibiza ngesifebe ngili chaza ukuthi why kade ngisho kanjalo ukuthi mina uma ngingakubizi ngesifebe ngubiza ngani ngisawulozama omaziyo zama uyangidakela hawu futhi man mfethu la sizoxoxa mfethu angishitsha lutho salozama omaziyo nje hayi kushintshile udliwe umunye manje kusho ukuthini manje manake fanele ngithini uyamuzwa nje kuyimanje futhi ngoba naka ama-camera yabona njengamanje nawe futhi udliwe ngabe wenzani endlini manje ngabe wenzani ngoba ukusile usikutshela phambi kwabantu kanje angithi besizokhuluma kahle mina nawe wena usungilethe kuma-camera ngibuka abantu njengamanje ukuthi udliwe kuyafanele ubunge ungizwe nxo ungeke ungizwe wena usuyangiyena ngiyamazi unolaka umuntu onolaka unesandla bengiyangizwe wena babeyabonga nje ukuthi bengisiza ngemali wena la ubeyidla lo mgeza golo wami lo lengane isifebe iyadakwa lengane le lengane isifebe iyadakwa lengane le hayibo cha lengane isifebe iyadakwa lengane ithi ngidlisa umgomo hey yini lena le nje nawe yazi lengane awudlini bengithi ngiyakusiza mina phela imali ayibo awunazo udanki wena kahle kahle yini ningibizele yona ukungihlambalaza ngikuhlambalaza ngizoxolisa kwena mfowethu wena ungibizile ngoba ngiyakubona ukuthi ngisho nasendlini asisekho kahle awukahle ngisakhuluma nawe wena ungibizile la ngibizweleni la ngibizwele ukuzohlambalaza kuzoxhaphazeka inkonja yami thina we have a golden rule siyamajidi wathola nje ukuthi umuntu wakho wesifazane ufebile awulithethe lelo manje yini phela ngibizele manje kwenzeka kanjani ufuna angilahle ufuna ngilahle febile manje usukuthini lo ngithi wena uzakubala uthi kahle kahle ngibizele ukwenza isiqiniseko emphakathini ukuthi bebone ukuthi ngijola nesifebe kubone ukuthi umfana onjani ufuna ngifeve ba wena sifebe yiloko okufunayo hawu ngiyabuza manje hayisola shame ngiyabuza hayi wena uhlulwa yini ungibizela ubufebe bakho la ngizoxolisa yini ubungabuconfess uwedwa lapha kuma-camera ukuthi isifebe uhambe wayodliwa wara hayi awubuza la ke angisho ukuthi wabuya wazongidlisa iy'mali zamgeza golo lowo wena nje ungenayo imali mina ngifuna ngenze njalo nje singadlile ngikwazi ukuthi fakithi loo nto leyo wena uyajwayela imali ufuna ngenze njani ngiyeke manje ubona ukuthi kumele uzoyifunza mina leyo mali bomali enqaphe imali yedoli uyazi angisebenzi ufuna ngiqosisa imali uyazi angisebenzi ngiqosisa imali wena
Hayibo kahle bona uzothi ingane la. Hawu. Khonto kumele ilungiswe lapho wami. Hayi njayami phela kukwena mfethu. Mina ngiyibona into elungiswayo la. Into esele ukuthi vele nje lo ngoba useveze waseze wazoyibeka obala lento ufule ukukhuluma Okay. athathe imithwalo yakhe ahambe. Ngeke ngikwazi sorry. Isiphi isizathu lo? Hayibo. Okay mfethu. Umama uveze ukuthi ilento isenesikhathi yenzeka and wena ubuyazi. It's just that ubungafuna ukukhuluma ngayo. Inesikhathi esingakanani uyazi? Ubebona imali bethu Nawe nje futhi ungitshela ukuthi fanele ngibale ukuthi lesi step ubona usenza ubona imali kancane man nawe ungitshela ukuthi fanele ngibale ukuthi lo ufeba umoya ngabe lento angibuza ukuthi fanele ulento usenza isikhathi esingakanani Cha ngisho mina ngibuza awubuzi ngani yena mina ngibuza wena ukuthi isikhathi esingakanani ubonile so kumele isikhathi esingakanani ubonile because kuthiwa ubuwazi wena awubuza yena angithi uyena uyazi uthi ngisasaphi ushilo wathi kufeba isikhathi manje mfethu lo muntu akazange afebe nami akadliwanga yimina ngicela ungilalele mina lana mfethu nginawe njayami indaba zokudliwa wena kungumuntu cha bengadliwa bengijwayela nalomuntu lo sithandana nalomuntu lo mhlawumbe mhlawumbe ekade benithandana masenenzani masenini phela besilalana ukuthi kuzange mase kunike imali mase ngisusela le ngisusela ukuzokhulumela le doti lo ukuthi benilalana benlalana Kahle ngixoxa la angizile ukuzoluthola nawe. Wisifebe zami. Angizile ukuzola nawe. Wisifebe. Sewulokhu ngishapha nawe. Uyini? Ufuna ukubiza ngani? Uyandinda. Shuthi mhlambe. Uyandinda phela lo muntu. Awuthi ngisifebe kutshela. Ngibize ngani salana. Angibeke ukuxoxa ngalo ngibiza ngisifebe. Uhamba ukhamisela into ayicici. Hayi yewe. Yasazi nisifebe. Njani manje? Uyabona? Wenze njani umshayelana? Yasazi nisifebe. Umshayelana. Wena skora yini ungayobamba yena lo? Mina bangafebe mina. Bowenzani? Bengisiza yena lo yandinda lengane yandinda. Awudliwanga yena. Umuntu oyedwa mhlawumbe ngiseke umuntu oyedwa. Hayibo. Angenanga. La ngena phela ngena Ufuna ukwenza nje ngabe yini ke ndlimo sabe ngingedwa. Ungixoxa kankulu nawe kahle. Oh kuphaqa. Hawu. Mfethu. I understand your pain and mina ngihleli nawe ngikanje. Ukuba ubuyi-understand ipheni yami mfowethu ubungeke ungibize la. Bengazi phela mina mfethu ukuthi indaba yenu mhlambe kanje yabo. Ngikubiza ngoba ngifuna ukuthola indaba yenu ukuthi ihamba kanjani. Kade ungitshela ngama golden rule ama boys. Yabona ukuba ubuwazi ama golden rule buzoqala ukukhuluma nami eceleni ukuthi ukwenze njani ningavele ningihlambalaze kanjena nje kuma camera. Ayihambalazi bengizoxolisa lapho. Mfethu lo muntu uzoxolisa la. Kahle ngoba ngiyazi ngicela ehlazweni lakhe ngifuna ukuzofaka uyayazi lento lemqobo uthula bayibombi mfethu yabo lo muntu mfethu ngisayithatha ngifuna ukuyeka uyaxolisa kahle impilo yami kabusha bethu manje hayi qhubeke nabo labo ngicabula ukuthi uqhubeka nawe mina ngisayingena ngifuna ukuqhubeka nawe yini mina ngisazoyenza wazwa muhle fish uphumeni nethinini bo ngifuna ukuqhubeka nawe sinazo abanye abantu manje sebeqedile ngawo ngithanda yena uzwa yazi usho biza yonke into engenza bengenzela yena hayibo ubulalela umqo wena yebo ngoba ngiyamthanda wezami asidlali la noma ngidlali kahle serious lokho fona zami hayibo uzoyini ufika udlale ngayo kahle baba bangenzela thina sibe right endini mhlambe lo mfana ukulobole efuna ukwenza umfazi kuthi aqhubeka kwenze lokho ngobani yazi waseza futhi ubhuti wami wayithinta lonto leyo lo muntu lo bese kukuningi ngicabangela khona kodwa manje ukwenza kwakhe ngizoxolisa ngithi kwani lokho ngizokwenza lapho hayi ungabisaxolisi angithi vele umuntu into uyenza azi ukuthi vele iliphutha manje kusuke sesekuphi isidingo futhi ngoba uyenza ngoba azi ukuthi uzoxolisa umxolele yebo ngifuna ukudlule cela phansi kabusha inkinga mangixola uphinde uqale phansi ngeke uzovinjwa yini ngisase ngebopha ukuthi wrong into engenza ngithola umsebenzi mina kahle ngiyibona into engibizelwe yona uxolise nje kuphela ngicela kumele niqhubeke nje nenze into zeni nodwa because vele senifonelene nahlangana ninodwa ngingekho mina ukuthi nifonelane kanjani niyazi bafa kodwa mina ngimenza ngalutho ngimfonele kuphela angishongo ukuthi khona umenze khona yini khona ufuna ungitshela kona cha ngiyacela ukuthi washeshe wachaza angithi uyazi ukuthi uyaphana ngiyenzela ukwazi ukuthi mina akangiphanga kodwa hayibo kodwa yazi kuyahleka noma kufika yilona ngifuna mina ngifuna siloko nje ubaba yabo ukuthi manje ngingathiwa ngoba wena uyaphana mase kuthiwa nami ngiphana ba umntana yami mntwana kuphela wenze njani uyedwa kuphela nisangibalela ngithanda isibindi kodwa ngithanda isibindi sokuthi ulale noyedwa kuphela ngazi ngani wena awufebi wena yini oyazi
Cha nje awufebi uhlezi nawe uthi ifoni kanje nje nawe. Yini uyaziyo Cha, nje ngayo. Wakwambamba ephutheni. Angazi ngimbambe. Wakwezwa kuthiwa ukuchithela. Cha uhlezi udephethe ifoni yakho silence. Ngisho yogeza le phone. Ekabani. Indlela athanda ngayo leyo. Enze njani? Nami phela ukuthi uyangifebela ke nami wathi ngiyalo. Wangambuza ngani? Anaka ngibuze na ubeyazi ukuthi angibuzanga. Yena phela utholi mfethu uthole kanjani isilengane yakufebela? Obvious ukwazi. Uyayibona imali phela. Yena akasho ngani ukuthi ngambamba oqotshweni ukuthi befuna ngikhulume nje ngobani. Mama uthi ambamba eqotshweni uyazi nawe mfethu musungidakela nawe mfethu musungidakela nawe mfethu ubungeke ungibuze kahle liphakathi kwani cha ngoba phela ngiyasho ukuthi angithi ngambamba wena ngabe uyivala lapho kunamakhamera kunabantu bayabuka wena ufuna kuze kuchazeke ufuna ukula mfethu. Okay le ndaba ukuthi anifundisanga inhlonipho emakeni nikhona Mamqo mfethu ngivele nenze nje nambe no saphazi izinto zethu uthi wambamba oqotsheni wambamba kanjani oqotsheni? Yena isiphi isizathu esenza ukuthi mina ethi angikhulumi ngithule uthi uyitshela ukuthi yena ngazini utsho ukuthi ngabonani yena cha okay fine wena wambamba kanjani oqotsheni? Lengane le wena zama isifebe wena uzama isifebe uyazi angithi uyaphuza uyadakwa ehambe ethi uyakubangani bakhe namaphathi kanti uyazi ukuthi uyokwenzani Wena usucabangani wena usucabangani? Uyamuzwa manje. Ngiyaphuza ngani umsebenzi ngithi ngiyaphuza ngani? Yamuzwa manje ukhuluma. Ngiyaphuza ngani manje? Uphuza ngani kwani? Uphuza ngani batsheleni? Bese thi lo muntu uyedwa lo muntu umtamnikile uthi njengoba uyedwa vele phela uzohamba naye. Ekho omunye. Hawu. Zama isifebe. Sivale lapho uzama isifebe. Yebo usikhondomayize. Njalo ngathi ubefaka ikhondom. Mfethu nawe mfethu lento yakho mfethu uyayiqhubeka nalento wena uthe uzolungisa uzocondomize kulungisana. Hayi nawe brass uzolungisa nathi ucondomize kulungisana. Ayikho vele into ezolunga la. Yini ezolunga udliwe? Lento engiyishoyo ngoba vele ayikho ezolunga kumele aphume kimi lo. Athathe imithwalo yakhe akhohlwe nje yena. Aqhubeka ayophuza ngaye ayisakaze kuphi kuphi. Vele abangibolekanga. Nje ashishilize ngaye phansi ngikhohlwe mina. Asikho isizathu engizizwa. Ayikho nje into ehlekisa la ikho eshoyo. Yakayihlanyezwa. Manje kufanele understand ukuthi udliwe wena. Vele kahle ukade kangidliwa nje umuntu. Nje yami phumela kona lo ukuthi kade ayedliwa. Wayethula nje wayethula kafana. Umzweli uthi kade. Uthi kade nje yami. Kahle wena usufuna kwenzekeni ngokulokhu ukhuluma nje lezinkulumo. Njengamanje sokuyiphi inhloso? Ukuthi nihlukane. Kanjani? Angithi phela sengiyamtshela ukuthi akaphumeki wena ngabe angithi mina sengithi mina phumela kona lo. Mina lento asiyenzibelula kanje le. Angithi uzile wazocela usizo ku uyalibona lenze mina sengicela usizo kuweke manje. Ngithi ngicela ungihlukanisela mina na aphume ngoba kuthena ngeke aphume kimi. Ngicela aphume kimi. Mina ngicela ungicela ukuthi ngiyaxolisa kena ukuthi. Kulungile umqo into yakho. Uyaxolela ukuthi ufebile. Kodwa ngoba sowufebile manje wanikeza umfana igqoma lakhe hamba upholelwa yini ngikwazi ngisamthanda hayi uzokwazi ubusukhohle wena uthi uyamthanda lalela wena nonina umxoleli hamba nelokhuzana yakho inika le abanye uyisaka khona ngisayifuna right ayingahlali namhlanje uzokusakazela nje yona kimi hayibo indaba yazi uyayifuna lo shot ayifuna yini ningangitsheli ngihamba yini ningavele nithi utwami suku umhambe lento phela ayikho phela lento le ngiyahlambalazeka namanje ngoba phela manje lengane zwani ikhuluma kanjani nawe ayikho le show zwani ikhuluma kanjani kodwa manje nangu umile phambi kumele ngenze ngizile ukuzolwa la mina ngixolisa kuphela ngicela wehlisa ubiza ngopolisa lento le ngicela wehlisa uma sikhulume uzokwazi nje vela ukukhuphula umoya yabo asikhulumeni kahle njengabantu abadala mfethu mina I understand you futhi I get your point kwayimini yabo mina uMatifana mfethu ngeke ngijole nentombi engaziyo ukuthi idliwe mungajola nayo wena ngingabona ukuthi wena mfethu lento yokudliwa yakujabulisa ngoba leli lokudliwa lokuyiqhamisa usisi ufike yabo efika la sikhuluma naye umbukela ngangifakazela from the start ushilo wathi uzoxolisa wenza wakubiza ngephutha cabanga wathi wenza iphutha ngambuza ukuthi iphutha la sokusimi mina iphutha kanti la uthe wenza iphutha lokuthi akayibeke kahle indaba le asikhulumi nawe angithi wena isifebe asikhulumi nawe futhi kusaba masenda akho ngithini mina ekani ngiyadaka wena sifebe uyadakwa mqo lesifebe siyadakwa le hlala phansi mfethu uzokwenza isihlalo mqo ngicela lesifebe uyasizwa sini kulungile mfethu ngiyamxolisela usisi wena
ukhetha iphisi uyikhetha wena uyaphuma esifebeni angani ngiyaphuma nje Akwazi uyehle unamaso uzolapha uzobuya. abuye ave maningi amantombazane Uzolamba. ave maningi Imali bani tisale bekimnika nayo. kuzolamba bani Sikhipha ngayo lo mali leyo. uthi ubani ozolamba Yawo. kahle lesi sifebe lethi nje wena uyisifebe sokugcina wena uyisifebe sokugcina usifebe njengegama lakho usifebe njengegama lakho Wena yini? wena umbona njengani ngiyindoda ngiphelele uyangibona Cry wena. and bakhona ngiyabalisa Hayibo kahle wena ba. Osho bakhona. Senjani manje? Usabeko. Senjani? Obaba khona manje. Obaba khona. wena Zami Obaba khona. Usekho umuntu nje. Obaba khona manje. Hlale phansi. Obaba khona. Ngicabanga kanti ungafeba kuthuleke nje kanjalo Obaba khona. Oh usho dawo uyafeba. isiyoyo mina Usuyafeba nawe. Usuyafeba nawe. Usuyafeba nawe. Kuthiwa ngicela ungiyeke Ngiyabona manje sandingi ngiyabona. Okay, Ngiyabona sengihamba Ngeke mfethu. ulwele isifebe. Angisandingi. Ngesela lengahlala phansi mfethu. Ngaloko ulwele isifebe. Yazi Ziningi mfethu, lezi zinto mfethu nalezi nkulumo zakho zingenza- Angisandingi suka mfethu so 2 manje siqede manje. nalezi nkulumo zakho Yini? Asiqede nayo lo ngiyambona umuntu Akafuni uzayiqedana umuntu akafuni. Samsuke sinike space la. Hayibo. Kanjani manje? manje animenzeli ngani lokho akufuna angithi usacela uzile wacela nangifonela animenzeli ngani lokho akufunayo Nawe uyamfuna? webhuti musungidakela yezwa Hayi. uthi uyangidakelwa Ngiyabuza nawe mfethu. angithi ucela ukuthi njengamanje sibe nespace mina naye isona ispace engishiyo ukuthi anisiniki ngani sona Ngoba mfethu ningidakela. asigqugquzeli ukulwa lana. Asigqugquzeli ukulwa. Wena usibona ngixoxa bangathi mhlawumbe ngiyahlanga ekhaya noma ngixoxa kwena. Hayibo kahle bona nemali bikusiza nawe. Hawu. wena sibebe wena isibebe uyasizwa sibebe Sebe wena. sikhuluma kanje ngoba siyazi angithi ukuthi nalesi sikole sithapha phambi kwami Hlala phansi nje sikhulume kahle. Lapha ubuyidle bona lo sathi ubungayidli. Hayibo. Mfethu, Hawu. Nje top notch la ngami. lo muntu lo ufebile waqedwa kudlisa imali yomgeza goli. nawe bhuti wamsuka la suka la eduze kwami ngoba uzokhuluma udodi suka la eduze kwami ngoba nawe uthi ngehlise kanjani uma ungikhulumela lento ngikhulumela yona Kodwa mfethu kulungile phela sengizwile umgeza golo lo manje sikuphi isidingo sokulokhu ungitshela ngifunza wona manje Beke sakazela wena iki uthi udle shuthi lento kade niyenza senikhetha ukuthi nizokwenza kanje Hawo mfethu mina ngingenaphi? shuthi lento kade niyenza senikhetha ukuthi nizoyenza Ngobani? Ngixo. Hayi wena. Mina mfethu, mina ngibizele wena ukuthi ngizokutshela ukuthi intombi yakhe iyafeba kuphela. Yilo kade ngikulethelele la. Ubuwazi wena kodwa ungafuni uku-admit noma ukuconfirm noma Yazi hayi kusho kazi bebona. Yabo. Cathi ngisebenza mina. Hayibo. wena sithobe ngicela uphume kimi Hayi angeke ikho lento lesho. wena sithobe ngicela Ayikho into usitshele esho. lesi sithobe siphume kimi Sifebe phuma kuyena mfethu, awuphume kuyena. ngoba uma ukuthi kanjani kuyobe mhlambe nawe Sifebe. uyobe naso uma ukuthi kuyahlula Sifebe, lokho siyabazi. kwenzeke siphume kimi Sozoba u2. Sifebe. Usijolo wakho nje abuna profit kufebe wakho. Hey wena Sifebe awuphume kumqondo. yazi umuntu Hayi, wena esimama usumdakela ngimsandla kodwa lengane Ungathi ngiyakudayela awusebela ngani? Awuzange umfebele Hayi fuck off now. Hey fuck off now uzange Lengane iyadaba ufebe. le. Angithi buhamba uneke ikiwi la unekelwa abanye Phela ikuhlakana phi ke wena? Manje pho wayo Ngoba ufuna umqondo manje. uyisifebe. Angithi manje sowufuna Uneke umqondo ikiwi manje. vese. Uhamba unekela abanye abantu ufuna umqondo manje. ayikho into ongibizele yona Hayi. ukungibizela Wena uthule nje mfethu. Ngithuleleni ngithulele ukuthi uyafeba. Hayi mqondo. Xolisa mfethu yazi. Hayi ungasixoleli Sifebe avela ayikho into engizoyixolela wena mfowethu Hawu. yize nje nawe kodwa ubuye ungicasulela kodwa ayikho into engizoyixolela Ayikho mfethu uzoxolisa ukuthi hayibo. Hey, ungabribe nje ngesimali. Kumele ngingabizi Asifune isibali sakho ukuthi thina. Hayibo. Wakubamba ayikho into okumele oqotsheni. ningibizele yona Wambamba oqotsheni nje yami. hawu Liphuma noma? hayi nawe Ngiyabuza. kanjani wena Hawu, lo mthetho. Lo mthetho ufesanalo mfethu. nawe mfethu musungibamba uzwa kanjani wena ubuze yini lo ibuza angithi usushilo wathi Sifebe sixoxe manje lento lezi nkulumo zakho zimayelana ngani Xa mfethu ngisuke ula mfethu. angilwi futhi angikhulumi nawe wena ngithe ngiphumile kuwe angithi wena Nami indindini sengikhuluma kulo muntu hamba ukhuluma nalabo ndinda nabo abafaka into ethi ungiyena Sengifuna ukuqhubeka nawe. ufuna bani Ukuqhubeka nawe kuphela. mina ubona ukuthi ngiyakufuna Mfethu. mina ukusho bani Ngiyakwazi. sengiyakutshela angikufuni Hayi, ayikho into ngiyakutshela esho. manje angithi wena Sifebe Ayikho into hamba esho. ofeba No, Njayami imtshela igama lesho silungisa umjolo kodwa silungisa ufebe. yasho silungisa umjolo hayi ufeba Yeah. wena ke Hayi. hamba ofeba Aqhubeke Angithi nofebe bufebe. bakhe. Ngithe ngisakwenza nje lokho. Hayi. Kanti kupha ngakuthi. umjolo nofeba wena Sifebe wena Hey, ungasilingi thina. Njayami hlisa umoya. nawe nje mfowethu Uzothola enye intombi ekuthandayo yezwa. vele Uthandwa zikhona ngempela. vele Zikhona. zikhona vele zikhona Khawusobona ngisizo ogcinayo.
Kuyogcina kuwani uzokwenzani? Wathi wazogcina. Mina ngeke ngakwenzani uma behambe beyokuhlohloloza bekuhlohloloza wena into zakho. Kodwa mina yazi ngincoma mfethu ngincoma isibindi sakho. Utholela ukuthi umuntu wakho bamchithele wadla ushathapha. Wama ngokuthi nje mekuvulele. Lalela mfowethu. Njaya. Lalela. Ayikho into ebengisayifuna ukuthi engivulele yona wathi bese ngiyenza nje phela. Unamanga. Kodwa nje uyabona kube kuthiwa usuke ngafekanga noma enjani. Vele ngisuke ngazi ukuthi bakhona abakhona abazoza. Hayi yena naleli saka lakhe leli. Uyangidakelwa lesi sifebe lesi. Hayibo. Ngathanda igama lesifebe, sifebe esikhulu, principal. Ngofetha muthi awayilonda. Ayikho ngabe ndidlala ngabe mina ngathi angilungise i-relationship umxolela nje umuntu ofebile. And uyangidakela, uzama uyangidakela. Ngiyabona ukuthi ufebile mhlambe noma bebe flat mhlambe kuma chat uyazi ukuthi udliwe. Wena mfethu sengikhuluma nabantu nje yami. Uyazi ukuthi udliwe, unofakazi. So nje manje wami eduze kwami umkhuluma nabantu. Awumi ngani lapha esitulweni sakho mfethu. Hlale nje lapha esitulweni sakho batshele abantu bakho. Ngoba phela manje ngathi uyangiqoqozela ngokukhuluma naye mfethu. Lungile wafethu. Wena subscribe like share i-channel yena ebizwa ngokuthi Mjolo Show. Hlangane kwi-episode elandelayo. Kodwa nawe otherwise kuyoqhuma sanhlavana ezinye zofeka. Kodwa sobothi ubawugcina ke into zakho nawe. Sobona. Nawe ngengene umuntu endlini nami ngengene sobona. Mfowethu. Sakhona isidingo ngoba phela mfethu hlala phansi, relax. Hlala phansi mfethu. Iyangidakelwa phela sobothi ubawugcina phela. Hlala phansi, relax. Nami ngeke ngivuma. Hawu. Wemadoda. Mfowethu. Ngosuku ngumela mfowethu. Uyabona ngoba ningikakile ngazi ngithi ngenze njani. Ubani okumele agadwe la? Wena. Okay, angisali. Hlala phansi mfowethu, hlala phansi. Sengiqedile mina mfethu. Qedile.